Aí, vai, Luma!
Ngamlindi kakhulu, ngamlindi. Usejwayele. Fake baba, fake. Nazo. Buya. Yakhe. Uyazela bhuti. Buya. Ayibamba iluma.
Ayifana ntoni? Asifane ngalo mpela. Ayifana. Ayifana. Wana athi mina ngasifunda kusiqiweni uyani ukuthi angibukela kuyena yonke into. Yani inkunzi engayibona ayishaya kweziqini. Ngiyabonga kakhulu. Eziningi la ku Facebook ngibona nje impela hayi engathi uyangena esikhaleni sika Siqiwe. Azibona kanjalo hayi. Awukana ngisasa omncane kodwa phela manje. Angingakafiki kuleli zinga layo. Hayi kuzokuba. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga.